Haleluya. Ngibingelele nakubaba egameni lika Jesu. Haleluya. Ngizothula ubufakazi kafishane nje, ngiyazi ukuthi mase ngila ngizohluleka ukukhuluma. Ngizobonga kakhulu kubaba. Into akasenzele yona ngephasika. Thina as a family iphasika besingeke silibone. Ngoba isidumbu besobe sesikhona. Kodwa ngokuthi sinekeziwe ubaba ukwazi ukuthatha ithuna walibuyisela emuva. Kunodadewethu ohlala ezela uMakanoxolo. Umkhwenyana wakhe ubegulele lesibhedlela. Cishe ufike wangena iviki lokuqala ngeviki lesibili. Lokho engenile kuthathwa ama-test kodwa ama-test abuye negative. Kuthathwa ama-test abuye negative. Angeniswe kwi-X-ray kutholakala ukuthi akanalutho until aze athi ubaba makuthandazelwa la athi tshelani uSli alethe isiklipa sikamnyeni wakhe noma ngabe yini. Kanti ngalelo langa azosho ngalo lokhu baba akazi naye ukuthi kwakwenze njani. Kodwa wayethatha impahla zakhe esibhedlela wayeza futhi khona la ekhaya. Ngimfonela nje mina uthi ngidlule emzulwini dade zikhona impahla ekaGumede zila esikhwameni. Bese ngithi mina vele ungabe sangena ngisho ekhaya dlula straight uze la ekhaya uze la esontweni. Uma efika la ufica sekwenziwe icycle kuyathandazwa. Then ubaba athandaze ngesikhathi ethandaza into eyayibambe uGumede yabamba uXolo ela esontweni. Kwaba ukuqala kokuphuma ama results ukuthi sifosini lesokliwa naso. Emva kwalokho bebengazi ukuthi bamtreatela ini. Odokotela sebeze bakhathala kahle bese bebuka nabo bengazi ukuthi yini okumele bamtreatele yona ngoba yonke into iyamkhahlela, i-treatment yonke iyamkhahlela. Kwaba yilanga okwatholakala ngaso ukuthi sebeyathola ukuthi unani. Haleluya. Kwaqala ke manje bamtreat. Lo muntu ukhuluma ngomuntu obengeniswe ICU aphuma high care kuthe kugcina kwathiwa hayi uzohlala egumbini lakhe yedwa ukuze angabonwa ngoba asimazi ukuthi yini le ekhona engenza ukuthi mhlambe kuze kutheleleke nabasondelele eduze kwakhe abazombona. Wagcina sevalelwa yedwa. Haleluya. Ngizophakamisa ukubonga baba ngoba kukhona ilanga engafika ngalesibhedlela ngangibona kahle ukuthi la uma kuke kwasa namhlanje siyombonga uNkulunkulu. Lapho ngangimile ngithi uright namhlanje akusafani nayizolo. Uyambona namhlanje ngisho amanga ngisho into engekho. Into engekho bazalwane ngangikhuluma into engekho kodwa ngangenzela ukuthi naye aqine. Kwasho ukuthi uqinile and umuntu wokuqala kamthembayo akathembanga ibandla lakhe. Kodwa umuntu owamtshelayo ubaba kuqala wathi baba nakho. Ngifike ngabizwa ngibizela ukuthi ngizoya kwi-training. Wawuprofethile ukuthi ngiyawuthola umsebenzi kodwa ngelanga engothola ngalo umsebenzi kukhona okuzongiphazamisa ngingayi emsebenzini. Ngempela kwavela futhi same time. Walala uGumede esibhedlela. Ngenhlahlo bese gcwalisile ama forms la okumele bayoqala khona. Esibhedlela ugcine esekwazi ukuhamba. Kade engakwazi ukuhamba, ubengasakwazi ukukhuluma, imemory yalahleka kungazi ukuthi mhlambe udlikize kakhulu wazi walahlekelwa nayo imemory. Ngizothula ubufakazi bokuthi baba ithuna lesithathu leli olivala kuloya muzi. Kuwo okwesithathu okokuqala wakuphebeza kumfana safika naye ethule ebandi singezansi kuseli singenhle. Ungibona kahle ukuthi mangingathiwa ngiyenseleni ngeke ngifike endawo kodwa into yokuqala ngayikhumbulayo ukuthi nansi indlu la sisinda khona. Wafike waphila. Kuthe noma sekwenze kumshado wakhe uMakaxolo kwafanele kuphuma isidumbu ekhaya kodwa sangaphuma. Saphuma ngomuntu oseceleni. Haleluya. Namhlanje uphinde wamvusa ngoba ubelele nje ubengasezukuphuma kulesa sibhedlela. Kodwa ngamandla kaBaba nangomthandazo kaBaba uyaphila bazalwane.
uyaphila. Siyabonga baba ukuthi usivikele. Uyafana nomfowethu lo wamuntu ngendlela kayiyona. Uyasazi ukuthi siyini, uyazi ukuthi akunamama kunababa. Wenza ngayo yonke indlela ukuthi apheshe einganeni zami ngoba ngingasebenzi. Mina ukhanga athi wathula namhlanje Sibari akukho yini okudingayo. Usezokhipha athi mnike ngoba uthula ngimazi ukuthi uthuleleni. Uyikho konke kithi and bengithandaza imini nobusuku ngithi uNkulunkulu unqaba naye ngoba angeke ngize ngivume kuze kwenze. Kodwa ubaba ukwazile ukunqoba ithuna. Ukwazile ubaba ukuphebeza konke. Namhlanje ngithola ikholi yokuthi uvuke wathi uye enkonzweni. Umqabaqaba uyaphila bazalwane, uyaphila, uyazidlela, wenza yonke into. Namhlanje nje uthe akavuke alandele uma wakhe uXolo ayobonga uNkulunkulu egameni lika Jesu. Futhi nginethemba lokuthi usazoza baba zobonga ngoba usetshelwe kakhulu ngawe. Haleluya. Haleluya. Ngiphinde ngizobonga futhi ukuthi ufezeka ngimkhiphe ehluma ngamisa ephasile kodwa kwangangigcolisa ukuphasa kwakhe. Ngathatha isinqumo sokuthi buyele emuva. Savumelana futhi naye kwasho ukuthi ingane okhuluma naye ukuze ezofeza lento engiyifunayo. Bazalwane ungigilela imhlola. Haleluya. Friday waba i-top achiever ezifundweni ezintathu. Lokho engimbuyisele khona emuva ngiyisoli bazalwane. Isinqumo sami angiyisoli ngaso egameni lika Jesu. Bingelela umoya ongcwele ohlala kulendlu ubusuku nemini. Khona umoya ongcwele kulendlu enduhleli. Ibingelela ubaba Baba ngiyathoba kakhulu. Ucobo lwakho ngiyalihlonipha kakhulu. Lenza imanga nje into engayi-understand nami ngithi hawu sekuyikho njalo. Ngibingelela abagcotshwa bonke izisebenzi zonke ezikaThixo ngezikhundla zabo. Bazalwane ngicela simkhole uNkulunkulu walana. Ngiyanincenga. NgiSunday, last Sunday. Ngikhuluma ngelast Sunday. Ubaba wabiza abantu lana abahlushwa amaqolo. Ngagijima ngeza la ngoba nginenkinga vele yeqolo. Sithe masimla sikelile. Umthandazo wami lokuthi uNkulunkulu ngisize. Ubaba umbuzo wangibuza wona ngimla. Wathi fikile uyathanda usathanda nokusebenza la usebenza khona. Fikile, do you still want to work where you are working? Usakuthanda ukusebenza la usebenza khona? You need a new job. But into inkinga ukwazi ukusuka lapha ngoba kufanele unyuke la lapha manje. Lento kufanele iqaqeke lapha usebenza khona. Siphamza zethu sivala amehlo ethu. Can somebody bring me my kungesonto guys, ngesonto. Wathi uyathanda ukusebenza la usebenza khona. Ngathi mina cha. Ucha wami izinto eziningi ezenzakala khona engaqondile nje. Corruption owayibona nala kudala kuyavela ngakunye. Kugcina sekunyanyisa nje uthi hawo ngize emsebenzini la noma ngize kuphi. So i-answer yami yathi cha. Ubaba wathi cha. Awukwazi phela ukuyeka ngoba wena kusafanele ubaphathe. Baba washo njalo wathi cha awukwazi ukuyeka ngoba nisamele ubaphathe wena iseningi izinto ezingalungile lapha nokumele uyilungise. Into wayisho ubaba ngesonto lele sisuka kulona Monday angithi ngithe isonto bazalwane cela note Monday acting manager cause manager sikakabi nayo lapha emsebenzini. Acting manager waba nomhlangano ne day shift. Okay,
Menomhlangano ne day shift weza wazongibiza nami ukuthi ngibe ingxenye yalowo mhlangano. Ngahamba lapho njalo ngize ngiyo-attenda lo mhlangano ngisuke e-office. I-office engithole kuyi-promotion kuwo lo nyaka lona odlule. Wawuyophela nawo. Ngine-office lami nje ngihlala kulona. So ngibizwa u-acting manager ngiphume e-office ngifikile sicela ube ingxenye yalomhlangano. Nalapho njalo imisebenzi kaBaba. Angifuni ungakusho lokho umsebenzi kaBaba baba kuningi ufakazi bami buningi ngalendlela. Buningi ngomsebenzi owenziwa uBaba ukuthi afike kule ndawo. Mina ngithi wafikela mina. Angikubali wena ngithi wafikela mina ngoba kuningi kakhulu. Angazi baba kahle kahle ngifisa ukubonga ngento. Kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzongipha amandla. Uzokwenza ngoba ngifisa ukubonga ngento angifuni ukubonga ngomlomo. Kodwa uNkulunkulu ngiyazi emuhle uyokwenza lokho. Hayi ngihambe bazalwane ngemeetingini angiyazi agenda ukuthi kwenzakaleni. Le team le ekhona isebenza esikhundle benza umsebenzi wami engangiwenza mina ngingedwa bawu6. Benza umsebenzi wami engangiwenza mina ngingedwa before ngithola ipromotion. Amandiya belokho efika emsebenzini ecomplaina ukuthi umsebenzi lana uhambi kahle ufikile yedwa esebenza lana bekungenje. So ama complain lokho engena kanti kakade befika umphathi i-big boss yayithe umina yayithe angibabheke ukuthi uacting manager wenze njani kangazi. Wagcina sewenza wonke umsebenzi ebabheka akakwazi ukubabheka because akanayo experience owalomsebenzi lona bebewenza. Hayi ngibizwe ngihlale athi umphathi inhloso eyenza ukuthi ngikubizela uze la kule mhlangano. Kusukela namhlanje eShimande kusukela namhlanje ngicela ungiphathele le team. Suthi kusukela namhlanje wena uzoba supervisor laba bantu. Whatever mistake eyenzakalayo mina ngizobuza wena ukureporta yonke into kumele iyenzeke la akufanele bayenze bazoyithatha ngizoyithola kuwena. Umsebenzi wonke kufanele bewenze usuku nosuku bazowuzwa ngawe. Mina sengikhathela ngazi ukuthi ngenze njani manje. Ngoba amandiya asecomplain kakhulu ngokuthi umsebenzi awenziwa ngendlela eright. Sekuze kuyophela icontract umsebenzi awuhambi ngendlela eright. Ngizothi baba ngiyabonga baba ngibaphethe. Ngibaphethe baba. Ngibaphethe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu legameni kaJesu. Ukube ngiyakwazi ukucula ngabe ngiyacula.